Zasho zakhala sesingaphakathi eZFN. Yabona ke namhlanje sinqamlamazwe sisenkosini uMcambi le eMandeni lesikhona. Sizoqhambisa isiko kumuntu ukuthi umuntu makazazi imvelaphi yakhe. Njengoba siyilala nje nisibona siyibahle siyijeni. Sifaka lento ukuthi umuntu imvelaphi yakhe akayazi lephi uma khona. Angabe sadukana. Umuntu wakithi buyele esikweni lakini. Yila lesikhona. Ziyakhala, zikhala ngempela. Njengoba ikhala ke, zikhalisa uyena upheleja uMasonto. Uyena umhost. Umhost wangempela wewenzalo. Upheleja uMasonto wapheleja imise manje uyasaliphela. Silina shoma fast bakade. Sasivela simo safa ngomangala bonke abantu. Asinikile sathungeni. Sisazoya ke ngale emcimbini la ukhona lekhangene khona nizosibamba lapha okwamanje asitheni shela ayikhale Shona,